ukuthi hayi umakhi kona akusafani sezamazamile. Kodwa ngithe sengifika ngayifica futhi ngayithela futhi phezu kwenye inkinga futhi esiyenzekile. Kodwa-ke babukeli nani niyazi ukuthi nami anginawo amaningi. Ngicela ukuthi nizwele kahle kuyena uma isitori sonke. Yebo ma. Yebo. La nginenkinga bhuti. Inkinga yami senginenye inkinga yesibili. Lana ngathola Khuluma. Okay. Yeah. So ngamthola kwi-social media TikTok wangitshela nge-trading ukuthi mangabe ngifake u-2000 ngizothola u-20,454 rand. Okay. Wangibuza ukuthi nginamalini ukuze ngikwazi ukushintsha impilo yami because mina angisebenzi, ngiyadayisa, ngiphila ngokudayisa izinto oswidi, umaships, lezi zinto zey'ngane. Okay, ngamtshela ukuthi wabuza ukuthi nginamalini enginayo manje. Ngathi mina ngino-600 rand kwi-account. Wathi ena ucela ngimtransferele, ngamtransferela same time. Yebo. Enginikeze enye i-account ekufanele ngitransferele kuyona lo 600 lo 600. Okay, ngayitransfer imali wasethi lena esele ngizoyitransfer nini, ngathi ngolesine. Kumuphi ulesine? Kwakumhla ka 7 November. Okay. Yeah, kwakumhla 7 November. Okay ke ngathuma omunye usisi ukuthi ahambe ayoyifaka emoli ngoba sasesihlangene ukuthi bekwazi ukungisiza. Bengigcwalisele sekuzoba into eyodwa kahle kahle sisizosizana sonke. Okay, wahamba ke lo sisi wayoyifaka imali u-1400. Lo muvela usele Shithi kwaba u-2000. Okay, mase siyifakile ayithole athi okay isikhona imali. Kuthiwa asilinde. Ngesikhathi sisakhuluma kwi-social media wayethe ena mengiyifake namhlanje kusasa ngiyayithola u-24 hours. Akuzange kube u-24 hours lo wayewusho yini. Kwaba 2 weeks. Okay, ngayifaka imali, banginika ilinki yokungena la solokhu isichecka khona imali. Lesifakile. Sangena kwilinki silokhu esichecka iyabala imali. Kusukela ngomhla ka-15 kwaze kwagcina kumhla ka-18. Kwasho ukuthi vele imali si-right. Sekumele ngimsendele ama-details ukuthi ngikwazi ukuthola imali. Ngimsendele, mase sengiwasendile se-right, ngilinde ukuthi imali izongena, imali lutho ungena. Ngimbuza ukuthi hawu kanti kwenzakalani. Athi mangabe ngifuna imali ukuthi ingene kwi-account yami angiphinde ngifake u-7000. Ngithi mina lo 7000 anginawo. Athi angihambe ngiyothatha i-loan. Ngimtshela ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuthatha i-loan ngingasebenzi because i-loan idinga i-payslip. Mina ngisebenza phi ngizoze ngiyothatha i-loan? Athi angihambe ngiye kumashonisa. Njengamanje ukuze ikwazi imali yami ukuflowa kwi-account yami. Ngimbuza ukuthi kanjani ukuthi uthi manje ena mina ukuze ngikwazi ukuthola le mali angifake u-7000 ngizothatha phi ngoba ngakuchazela isimo sami from start saqala lento. Kanti wamchazela ukuthi umuthi wamchazela isimo sakho kanjani? Awukusindlalele. Okay, angithi yena ekhuluma nami wangibuza ukuthi ngiyasebenza yini. Ngathi angisebenzi. Wasethi yena uphila ngani. Ngase ngiyamchazela ukuthi ngiyadayisa izinto zey'ngane oswidi, umaships, iyona into engiphila ngayo le. Wasethi yena ayi okay ke impilo yakho ngingayishintsha. Ngase okay ngavuma ke. Imake nikhuluma naye kuphi? Sikhuluma ku-WhatsApp. Okay. Sikhuluma ku-WhatsApp. Okay. Yeah. Sakhuluma yonke inkulumo yethu siyiqeda ku-WhatsApp naye. Okay, sakhuluma saqeda. Ekugcineni mase kumele imali ize ngakumina and ukhona umuntu asebenzisana naye. Sesiyalwa sazwana, sesibanga indaba yemali. Nilwa kanjani manje?
sibanga indaba ka7,000 manje ukuthi fanele ngifake u7,000 ukuze ngikwazi ukuthola lo 20,000. Okay. Imake lo 7,000 athi ufake uthi ufake nini? Uthi angufake njengamanje. Imake sichuthi lolu suku lo ebenivumelene ngalo ukuthi kumele akhokhele imali yami. Uthi ifake imali ngalolo suku noma? Yebo, ngalolu suku okufanele ngithole ngayo imali yami. Okay. Useyangijikela ukuthi angifake omunye u7,000 ngizoyithola manje ngimtshela ukuthi anginawo 7,000 ngizothathaphi. Angitshela ukuthi angihambe ngiyothatha iloni, ngimbuza ukuthi yilaphi la kuthathwa khona iloni ngingasebenzi ngoba la kuthathwa khona amaloni kufuneka i-payslip, mina ngizoyithathaphi i-payslip. Angitshela ukuthi yena hayi hamba uye komashonisa, ngimtshela vuma. Okay. Sigcine sesixabana naye efonini. Okay, ngimfonele ngenza i-video call ayibambe. Ngathi ngesikhathi eyibamba angizange ngikhulume ngisho ukhuluma uyena owakhuluma wathi Imake njengoba uthi umfonela nge-video call. ya Imake kanjani nge-video call? Njengoba uthi wena umfonele nge-video call wambona ukuthi uyena. ngambona and ngangihleli nabo laba abanye esasizana nabo ukuthi sikwazi ukuthola le mali sihlukaniselane. Okay. Ngambona nginofakazi. Okay. Ngambona ngoba ngangingedwa ngithi nganginalabo abanye sasizana emalini. Wathi nitshela ukuthi sengikhahlela ibhakede angifile ngizobuya futhi ngizoshaya ispan waseyayidropa. Imake lokho ukukhuluma kwi-video call ukukhuluma kwi-video call ngimbuka kanje ngamkhomba ngoba ngangingengedwa nganginalabo abanye. Oba nabanye kwakuwuthando nobuhleli. Okay. Ngesikhathi ngiyenza leyo video call emva kwalokho ke wakhuluma lokho akukhulumayo decide ukuthi yabo manje angisazi ukuthi ngizokwenza njani ngoba sekungaphezulu kwamandla ami. Aheha abantu kanjalo ukuthi impilo yakhe izoshintsha. Engikwaziyo mina igwile edumile la KZN aziyenzi lento ayenzayo and ngangimthemba ngoba ngimazi ukuthi usomabhizinisi owaziwa. Ngangazi ukuthi usomabhizinisi oncela amagazi abantu ophila ngamagazi abantu konke lokho anakho ngamagazi abantu. Wes abantu abahluphekile hayi abantu abafana naye utshontshela abantu abahluphekile, which means ukuthi njoba kuthiwa uthwele ngawo amagazi abantu. Kubhlungu ngoba even ngisho sengimsendela ivideo yeingane ukuthi buka ingane akho kudla endlini, imali ayikho, besilinde le mali usithembise yona and wawusithembise soon sekuyaba kuyadelay, kunama delay nawe usuqhamuka nezakho izitoli eceleni nomngani wakho and usebenzisana nomlungu waphesheya. Lento ayenzayo le scam sakho usebenzisana nomlungu, kodwa ngangenalo ithemba nje lokuthi ngaskenywa uyena ngoba nathi sasimthemba as umuntu owusomabhizinisi owaziwayo ohlonishwayo ovela ngisho kuma TV. Ngangingayitshela ukuthi angenza lento azoskema abantu abaxakekile kanje eberishi kanje, yena unakho konke shuthi lokho anakho ngamandla abantu abaxakekile, hayi ngisho nabantu abarishi. Uselfish, ugreedy, unenhliziyo embi, akakwazi ukucabangela omunye umuntu, ukwazi ukuzicabangela yena. Usebenza ngamandla abantu njobe ephila nje uphila ngamagazi abantu and ekugcineni mase simfonela wayesekhuluma ukuthanda kwakhe edelela. And I'm sure lo 7,000 wayefuna wayesafuna enye imali, sasingeke size isithole lo mali, wayesafuna siede enye imali phezukwale ayishilo, wayefuna nje silokho esifakile ngoba yena umgodi ongagcwali. Ucabangela iside lakhe kuphela, yonke lento anayo unayo ngamagazi abantu, ufana nembungulu uncela amagazi abantu. Kahle ufuna ukuthi kwenzeke ukuxhumana naye angifuni. Uyeyisa lo baba uyiqola esigebengu eseyisayo, angisafuni ukuxhumana naye, angisafuni nje into ezongixhumanisa naye ngoba ngigcina ukukhuluma naye ngamtshela ukuthi qhubeka sengiright mina, wena isekho into engizoyikhuluma na kuphela lento iyakude. Wabuza ukuthi ngichaza ukuthini, mayithi iyakude. Emva kwalokho ngabe sengimblock ngoba ngangasafuni into ezongihlanganisa naye, ngase ngiyamblock.
ngathi nje angisafuni into engobi ngoba iyanginyanyisa indaba yakhe, iyangicika kakhulu, uyanyanyisa and futhi uyadelela. Kuphela sifuna imali yethu thina, yena and sasimthembile noma bekhona abantu abaskema abantu kuma-social media, yena sasingayitsheli ukuthi angenza lo doti awenzile. Ukhohlakele, umthakathi, unenhliziyo embi.